Ucoach yesithathu le game ayiluzayo kwiligi ezama ukuphruva ipoint elilodwa and lento izogcina imenza ukuthi bemfaka amasondo lapha noma thina siyikhalele simfaka amasondo. Kwi-Pirates akufani nakwamanye ama-team, asifunzwa ngocoach uma singamfuni thina. Asisho ukuthi coach asikufuni futhi asisho ukuthi wenza kabi, kodwa lento leyo ufuna ukuphruva ipoint lokuthi wena ufuna ukudlalisa abadlali i-majority yalaba abasayine sekufike wena, izokushaya leyo nto. Awuzanga kwi-team ebidinga ukubhildwa, awuzanga ngesikhathi usayina kwi-Pirates wawungezi kwi-team efuna uqalwa phansi, wawungezi kwi-team edliwayo, wawungezi kwi-team engayithathi indebe. Wawuza kwi-team ewinayo, wawuza kwi-team ethatha indebe. It's just that you had to bring more and it was unfortunate ukuthi saluza ucoach wethu ngoba esephelelwe i-contract. Kwakumele sibe no-coach omusha. Lento yakho ku-avoid ukuthi wena mawuwina lapha kwi-Pirates kuzothiwa vele uRivero wayikhanda i-team, uzoba nenkinga ngoba uzodliwa. First 2 games we-league wasifunza ngoMashilowane ngoba vele wayesayine kule season esayinwe sekukhona wena. Wasifunza ngaye, wadlisa lo Mashilowane kwaze kwabonakala ukuthi fanele wabolekiswa. Lo usifunza ngaye wena. Namhlanje uzosifunza ngabanye abadlali. Angifuni ukubabiza ngamagama, kodwa uzosifunza ngabanye abadlali bekhona abanye abadlali obungabafaka. Kunabantu ukuthi makudlala amagame amakhulu kwi-Pirates okwaziwayo ukuthi laba bahlale bekhona phakathi. For example, uMahopa umshiyile. uMahopa kuyaziwa ukuthi big games are for Ngwanasesi. Wamshiya, wambeka, hhayi ngisho ebhentshini, umshiye ekhaya nje kahle. Enye into le esikhala ngayo. Number 2, lento yokuthi ufike udlale ngedefense ethile ibe nama-clean sheets, bese mase kwi-game enkulu wena bese uzoshintsha i-defense. Asi-understand leyo nto ukuthi iqhamukaphi, asi-understand ukuthi leyo nto isizaphi because ayisisizi. Awukwazi ukuriska coach, awukwazi ukugembula ngegame enkulu kangaka. Le game it was simple. You needed to get a draw or a win, and the game ibe-easy ngale ndlela ukuthi ubungayiwina nangamagoli amaningi, but ngoba ufuna ukudlalisa labadlali abasayinwe ngoba sekukhona wena, awunankinga ukuthi isipilo nabanaso samagame angaka, uyabadlalisa usifunza ngabo ngenkani. Emva kwalokho bezogeja ama-free head, emva kwalokho bezogeja ama-free opportunities, benikwa befunza. Umuntu enikwe ey'nyaweni ibhola, enikwe ekhanda ibhola, ageje. Anyema lapho.